Ma kwenzakalani? Girl, kade ngikulindile sami. Girl, yazi mara emhlabeni kunzima shem. Umuntu uthi umthande ngenhliziyo yakho yonke. Umuntu akwenza isilimi angakuboni imizamo yakho. Kodwa Lazarus wayenza kanjani Nkosi yami? Mntana mina is not like ini. Yena ngiyamkhumbula. Kodwa mntana nje uyangihetha sekahamba ujola nonke umuntu ungihlanganisa nje nezinja zofishi. Ngawari kela sami. Yazi mina ma uLazarus bekenza mina kanje. Hayi, ngifuna uqamba manga phela. Mina bengizomphintwana kuphi ngoba wena nje uhlulekile ukungilekelela lenkathi ngizothola ihot clap kumlungu. Hayibo ma ayenziwe into enjalo ayenziwe. Le fight bekungeyakho phela. Bekungamelanga ngingeni la bengazazi. Lazarus sinye wakho asiwethu. Angisho bayasho ukuthi together we can. But that day Aisha mina bengiyedwa. Ma uqinisile mo together we can. Mara not with your boyfriend because with your boyfriend you are alone angisho ngani. Kanjani manje ngoba nina noLazarus ngigcine nenza zonke izinto or nje ufuna umlungu angihlapha uzokwazi ukungena kahle phela wena uyisha kabi. Mina nje ngiyabaza abantu abaprethendayo emhlabeni baningi kabi wonke umuntu. Mina mngani phela ngiyakwazi wona amandla unawo vele ngathi awudli ipapa nje wena. Usho mina girl ungabe ukhuluma njalo ngoba ngizokufaka impama phela mina. Uzoshaya mina wena. Uhlule umlungu lesasikhathi umlungu kuhlule wathi ngikubambela umlungu. Angeke ungenze next wena. Ngendlela usengayo wathi ngibamba umlungu izandla. Ngeke ungenze next mina. We patata. Nali izamba nelinginonela bo. We girl ukhomba mina kanje wena ukhomba mina. Cela ungeke wena stock sweep lenyoka le. Hayi zangikhomba isicoco bandla. Yabona mina girl ngikutshele mina girl. Noma ngingaba istock sweep ngibe isilenda ngisilende esihle esine-curve wena ke nokuthi ubhekephi angazi. Wena uyinyoka wena stock sweep. Yabona sengiyabona ukuthi nje wena uyinyoka yangempela. Abanye bahlulekile ngoba vele uyinja wena vele emthethweni. Sale sangigcumela isicoco bandla. Wena girl sokwazi ukubamba mina nje ukhomba mina namhlanje. Uhlula yini? Hayibo wena uyalwa ulwa nami wena sozizwa amandla. Hayibo girl phela mina ungibheke kahle mina eyami impi ngiyayilwela. Hayi ukuthi phela uma umngani ngiyasaba ukuklapha. Ngakukhombisa I can show you the true colors. Yazi ngikutshela mina ukuthi inkinga yami yini. Angihambi ngishaya nabantu aphethe ama-HIV. Wena bonakala nje wena uphelile. Yazi yakhuluma ishukela bandla. Umuntu ophethe ishukela nawe uyambona. Nometha bathini uyambona. Engcono kuneshukela le-HIV yini. Ngoba uyafaka kusasa nje. Hayi ungangifoleli. Mina ngizobulawa ishukela. Ishukela uyayibona nje ishukela. Banongazi. Yazi mngani. Ngicela uke lento yakho le. Yayibona ishukela la kithi. Wenzani ke? Wenzani ke ungazosondeza duze kwami. Wena uyayibona nje i-HIV and AIDS la. Hawu ibhaliwe nje la kuwe uyayibona ishukela la kimi wena. Hayibo okay. Uthi wena uyayibona ishukela la kimi. Ubona ama-ARV la? Hayi Nkosi yami Jesu. Hayi wena phela namamuthi kabi nadina mangaba nifuna uvashela abantu nibatshele. Mina abantu abafana njengawe nje bangigcina nje. Ngokwami nje ngakade ngaphuma ebantwini kodwa nje uNkulunkulu wathi isidalwa zilahla. Yazi mngani. Lento yakho nje ukulima kube sayiyeka. Bazothina abafana bala ngoba sazi ukuthi sibangani. Bazothina. Ayisho wena girl uyangena. Ayisuka. Phela wena unama-anger issues. Hayibo, ngunama-anger issues. Lazarus phela kule xaka. Yazi kube ungcono kube senzeni. Soseva le ndaba masekuyena Lazarus. So isonda kuye yasokhuluma naye. Sibona ukuthi uzothini. Makuthanda maybe kuzoba ne-solution between the two. Masekuthi. Nesami. Yebo bhuti. Jinette ufunani? Ngifunani? Ngifuna ngokwami. Ayike thatha ngokwakho mfethu. Yazini, confess mntana. Noma ungahetheka, ngene uconfess. Mangicabanga wena, hliziyo ishona phansi. Sometimes ngivukulaka ngoba kwamele ungithande. Sengihlala ngikhala ngoba wena thumanyala, sengihlala ngikhala. Izwi uthini? Uyazi uthando lwangidida ingqondo kwaphela iminyaka ngayibuza ukuthi ngifike kanjani khona la. Wait Jeanette. Akusi ma lyrics wamaqhwabe twins lawa. Noma ngabe ma lyrics wamaqhwabe twins lawa anginendaba nje kuyazi ukuthi mina nawe we meant each other. So ngona usibelani bheka futhi siphi kanjani.
Hayi Janet, yabona le drama yakho. Siza nokunginyanyisa. Mina ngathi phuma kimi, kodwa ngathuza kakhulu manje. Ophume kimi Ntombi. Hayi mina usamedanga yabona lo muntu akasakufuni nje. Ngisaba. Hawu mngani kanti wena ukephi? Nini nje ungifaka kuma voice email ave ngikukhumbula bengidlala phela mina mangithi uneshukela. Hawu mngani. Mama ingane yami. Ungazongidakela wena bhuti. Mina nguJanet ngikutshele. Malaza. Bayiwenza. Hayi nje ungiyeke. Bengibhizi nama voice note. Ngicela ungibhekele la ukuthi uthini. Akumngane akho uthi hey mngani ngihambile and akekho ngisakhona ukuba segasi lakho. Ngoba bengidlana nabo Lazarus private. Ngixolele mngani. Hey ukwazi kwanzima emhlabeni. Mina nje ugeli ezobhala into kanje adlala nomuntu wami ngashoshe ukuthi vele mina ngazi ukuthi nje umuntu mazi ngidlela umuntu njengomngani. Mina ngihambe vele ngoba vele nami ngizoya eJohannesburg lapho ngifike ngilala esifubeni sendoda eSnake Park. Sekuthini kimi nesipini phela wena baby mama yami. Doesn't matter that. Phone yami. Dala mina sikhuluma. Hayi boss khulumani. Wena Phephe wangishithela waphuma kumina ngoba sobona ukuthi sengihappy manje sofuna ubuye life yami uzongimosha. Yo Phephetha bhuti. Sho? Hayi manibona. Kanti ufunani nje siphesihle? Hayibo phela yazini uphumile kumina and ukukuthanda bona ngiyakuthanda kodwa enje mina ngisafuna nje ukukhetheka sengiphumile kule nyakanyaka wena unzima kabi. Hayi baby mama cela ubuyele empilweni nami. Bonke kuyaziwa phela ukuthi national hip cup. Angilona mina ibhola lika nobhutiswayo kodwa ngoba namhlanje yabo. Okay mama sikhuluma ngiyahaka nawe. Wegweli bona I came bona kwamele sikhulume gedli. What you want now, bitch? You were fighting me for your man. Now what you want now? We girl akusile bitch le ubotshela umfo wagasi ukuthi that bitch le mina ke enjini olwandle angiswani nalo. Mina le lana I'm just came for the news. What news? What kind of news? What are you saying? Ngithi ngifuna ukukutshela indaba kunendaba ekumele ngikutshele. Ngifuna ukuthi mina nje ngiyaxolisa shema I'm very sorry. Nje I'm sorry girl. I'm sorry. Okay, it's fine. Your sorry is accepted. Hayi nje mina girl ngiyayibongela nje. We can go. Yeah, you know girl, uyabona girl, you see I'm hot. Ngifuna like to put you in baby. Pagi makeup sibe bonke skimming. And you know my Zulu will understand. I'm very G. Understand? Oh, okay. Exactly. Ngibesane ungifishi nami ngikwazi ngithi u100. Yabo lonto kuzobalula girl. So but you here ngisho. Hi. Kancane yabo lonto it's nice when you here. So yazini you know Lazarus. Let's go. I'll tell you this. Asam. Yini? Wayifuna ngakubamba or yini? Uyangifihla? Mina ngifiki just ngizana ukubambana nomuntu in-public and ngiyashisa. Bona lela ngalidlala Yachisa. Okuthisela phezulu kwami namhlanje CJ. Mina ngiyakhona ukuphuma lami lapho public ugcwele lapha nabangani bakho. Hayibo imali ihlanganaphi la? Aphela nina nyanazi nina. Baba ngathi khetha nje phakathi kwemali nabafana ungakhetha. Obvious. Bashimali. Siwa fithi. Nowadays isithola kwasani. Ngiyakusakabali ungani inini bafika skithi vele uyajona nje. Shosho ntanga yazini mina bafethu nginitshele. Nginalenkinga leyo thando. Angikeni mfethu ngithanda yonke into nje. Wena futhi Lazarus nokudlisa ithini. Angisho bayasho ukuthi no one is perfect. So mina ngubani ngizozenza utiro. Lazarus. Phela le mpahla ngihamba nale ngokufunda sikanise. Enini? Ubani damani? Uzenza ubani kasi lami? Ngiyeke njani? Marazi ngihlola yami le CJ. Yenze. Asambe tu asambe. Angiyeke mina ngicela ukuphuma.
Ngihleli la ekhaya. Oh ngihleli la. Mari imali yami angahlali la. Iinkoto sengizithengile angahlali la. Ne-hairstyle sis angahlali la. Ma uyabalisa. Yazi ngihlakelwa ngempela mina la Ma ekhaya. uyabalisa. Oh sizani bani. Sokuhlazisa phambi kwabantu. Kwenzakalani la? Nale ngulu yanginone ngifungilala nami ngifast. Ngempela mfethu. Lento yenu yokufosta amantombazana forceful ukuthi balalelani iwrong. Mfethu, thina sinamathi we are against gender based violence. Kodwa wena ngathi sowungene engqamashi. Kantini ndoda. Ungenapho wena intombi yami isitoko sami lesi kawu. Indaba nina Joani izazi ndoda again. Isitoko lesingesama nyewe manje uthumukele endabeni ongazazi. No bra, calm down. Angiqumekelanga endabeni zakho. Yekuphaka. Hayibo bhuti, angifuni ukuhamba la futhi angikwazi stop. Uzwele nawe bro. Njengoba bathi indlela ibuzwa kuba phambili. Yo mara kunini bhuti sihamba sengidiniwe mina ngalelanga liyashisa amanzi awukho. Uphuzani jo? Angiphuzile mo juice. She personal license endlini again. Kanjani? Hayibo bhuti mayisiyaphima uthi ushiye yonke into endlini. Cela ungikhaphe jo. Ufuna ukuyolanda ijezi. Hayibo kushisa ngangazongibhedela wena. Mina ngulomuntu lo nje une high blood jo. Mangiheza ukushisa extremely. Ngizizwa uncomfortable shame. Kodwa ungadla mina ubani ungazongihlanye futhi niyafana nalo yayi khona ngiyahamba la. Hayi, ungazongicakela wena. Ngifuna ukukushaya ngesurprise endlini kodwa nje ushaya ama-flop. And mina ngiyazi ukuthi wena usishayile kumina. Ngiyakubona enakwazi ungibheka nasemehlweni ngibheke. Hayi tshela jo ungadlali ngamasifaka nje. Uyabona wena mna kwethu. We will be happy in a relationship staying together, yabo. That was is for the baby for me, ne. So it's gonna be good and I wish him sweet and kind. So yeah, sizoba grand. What is intembu? Itembu. It's when a girl and a girl together in a boy. It's a polygam. Yes, it's a polygam, well. A polygam. You see, girl, me and you. We're gonna be the happy ending relationship. And when we see a girl with Lazarus, I will trap him, girl, we trap. I see Lazarus with a boy, let's go face him now. Simlande mntwana. Like ngifuna ne when we get there, you hot clap like you did last time. Ne? Let's go. You also fabric the basic framework of the building. And you are also fabricating fabulous, great and wonderful. I love your fancy imagination. Hayibo kwenzakalani la nithini manje? Aboma fancy bani manje? Hayi ke, wena waba isidina nje empilweni yami. Hayi ke uthule bhuti. Njengoba ngisasho sisi, yabona mina ngubaby mama. Lo mbona la i-girlfriend. Hayi, usho ukuthi mina ngiyi-man sauce. Izwani tamati sauce hey wazi wababa girl. And now what you doing now? You said I'm your girlfriend forever. And now you got another girlfriend. You crazy. Nje uyahlanya wena. So njengoba sesibaningi so uhamba nobani ngcono ukhethe phakathi kwethu sonke la. Ngcono ukhethe. Ngikhetha mangikhetha ini manje? Awuboni nje ngihleli ngeshanda pha. Awungiyeke mina ngabo gogo abawumile abasilende. Hayibo, ishanda pha. Ungazongibhedela wena ngiyenzani ngabona unkroyi labo uyangibona ukuthi ngithole ngimuhle nje. Hayi girl, abona unkroyi ushabo ba? Ngibona ngikhuluma nobani vele la? Hayibo ukhuluma naye kodwa ushaye indirect girl asifana nama indirect. Yabona njengoba sesila sokupithiza thina. Tshele girl. There's no need for us to fight. We are lions and this is our Hayi ke makanye.